igama nguBhaka isibongo bakanzama bathi ngihlaphile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa likametshise ithuluza ngahambe nalo ngilifice ensimini uqama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadwa obhajwa ikhulule ngumfaka amakhanda khanda indlondle namakhanda amabili elesithathu lenkosazana ngiyabuza ngathini mina bathini bona kunjani makunje awuzwa yini ayike namhlanje ngizokhuluma ngento ehlula abantu abayitshela ukuthi bayazi bafethu mangathiwa ngokwami lezi inyanga zakudala ngabe seziyathula manje ngoba yonke into ihamba ngesikhathi akufanele mawuyinyanga ubamba ugoqo lakudala uloku uzosifaka ugoqo lakudala njengoba sekho itechnology isinzima kanje itechnology isisiza ngisho umuntu ongakwazi kwezi research ukuthi ezinye izinto avele nje agooglisha ayithole so mangabe umuntu noma uyinyanga yakudala uyikhehla hayi resigna baba ngoba kancane kancane amanga akho ne theory yakho ngeke sizisimele thina ngoba kothi kusuka bekuthiwe niyambona ko uKing Bhaka ukuthi usukela abantu kodwa ekugcineni limile nje iqiniso lithi lamakhehla azinyanga zakudala ayageja bese egeja acabanga ukuthi indawo yokugugela la kanti njengamanje cha phethe thina njengamanje cha ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini bengabe ungazi ke mfethu akukho kuzomelana nawe sikhona abangibizi ke King Bhaka for nothing bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele le ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa likametshise ithuluza ngahambe nalo ngilifice ensimini ngisho uqama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadwa obhajwa ikhulule ngeke ungifice ngibhajiwe khohlwa alikho ilanga kuthiwa nizongibheka esibhedlela ngilele ngoba uKing Bhaka uyagula akasakwazi ukuyikhulula cha ngeke ingqinamba zona ziyafika kodwa ziyanqotshwa angiyona ke into yokudlala ngiyonto yokudlala makuthiwa ngihambile ngibonile ngizenzile bethi wathinta uBhaka udakwe yini ngizokhuluma ngento ebaleke ngempela ke namhlanje angifuni ukuqamba amanga owena onyanyayo fokofu ngeke sizwe hlobo wena onyanyayo fokofu hayi wena onyanyayo bandla shem fokofu nje isikhathi esifikile ngibingelele kubona bonke abantu abangibingelelayo ngibingelele kubona bonke abantu abangivumayo ngithi ngikuthanda njengayizolo mfowethu uthande ngikuthanda ngalo ngikuthanda ngothando lolu lakamoya ngothando lolu lomnqoba ngothando lolu lokubambisana ngothando lolu lakalavu ayi ngizokhuluma into ebalulekile ngoba ngifuna ukugxila kule nkulumo le ethinta ingane ngoba sonke nje wasiba ngaka siqale saba zingane ngifuna nje ukuthinta lento yebelonging yengane ngoba ngeke ngezwe inyanga njena kumsakazo omkhulu ohlonishwayo ibheda eyabheda lamakhehla mani ayishe uthi lo baba bayabheda abantu bazoxabana abantu abathandanayo sengibone kahle abalwi ngoba ngempela belwa bayaqhathwa abantu umuntu vele asho into eqhathayo nento exovizwe nento eyenza ukuthi kubangwe into engabangwa bese iyaxabana abantu imizi yabantu zixabana ithandani iyobangwa ingane iphethe lenkolo leyamanga eshiwe inyanga nayo ingekho ngempela into enobufakazi balento eyishoyo akufani nami ngoba mina mangikutshela into angikhuluma into mina ngeke ngibe nabo ubufakazi bayo angikhuluma into mina ongaqhamuka noma imuphi nje usigujana azokhuluma mina mangikhuluma into ngisho usigujana noma imuphi akakwazi ukuthi angangichallenge ngento engiyishilo akekho ayikho into engiyoyisho uze kuthiwa khona usigujana obengichallenge uyogcina ngokuthi ubeze bethi hayi uBhaka khohlwa uBhaka bangasho leyo nto kodwa ngeke ngichallenge ngama facts
ngeke akekho sezingeni lokungichallenge ngama facts akekho bafowethu osezingeni lokungichallenge ngama facts akamoya akekho umfundisi ongangichallenge ngama facts akamoya ayikho inyanga engangichallenge ngama facts akamoya akekho uprofessor ongangichallenge ngama facts akamoya ayikho iscientist engangichallenge ngama facts akamoya ama facts is something else imina kuphela engachallenge umuntu ngama facts akamoya nobody else I am only the first person ongachallenge whoever ovela khulume ngaphandle kokucabanga ovela vula umlomo nje akhulume kanti lento ithi ingqondo ayihambe phambili ingqondo cabanga before ukhulume cabangela isizwe ukuthi ngolimi lakho singabhubha isizwe ngolimi lakho futhi singaphila isizwe mangabe usho into i-double check before we publish into ishoyo ukuthi iyasiphilisa yini isizwe noma iyasibulala manje khona abantu abagqugquzela ukuthi isizwe asibulaleke ithi lenyanga uma ngabe ubaba benomama bengadadanga leyo ngane kumele ibiza isibongo saka mama ngoba leyo ngane eyaka mama ngoba kucacwanga uma ngabe ubaba benomama abadadanga kushuthi leyo ngane kufuna ibiza isibongo saka mama leyo ngane eyaka mama leyo ngoba kucacwanga lalela ngikutshele itheory leyo inkolelo zelelo elalikhulunywa kudala ngoba kugqugquzelwa abantu besilisa ukuthi abashade khona inkulumo ekhulunywa ngoba kugqugquzelwa kodwa mase kuyiwa deep down kusuke ngeyona kwagqugquzela abantu besilisa ukuthi abashade ukuze bakhe umuzi ku husband and wife mina ngizalwe kuthiwa ingane mangabe uzalwa thiwa ingane iqatha kebhanoyini sasigqugquzelwa ukuthi singa understand ukuthi ngempela ingane umuntu uyalala khulelwe bese bakhona ingane sasigoqwa ingane iqatha ebhanoyini kunezinto ezishiwo ngoba zigqugquzela ukuthi akube nento ethile ezo-achieve kodwa deep down kungeyona into lento yokuthi ingane bengabe kungacacanga kumele ibize isibongo saka mama ngoba ekugcineni siyahlupha isibongo ayikho liyonto noma ubani ofuna ukungichallenge ngaliyonto akangitshele I'm always available I can do whatever it takes to avail myself because my main purpose my main aim is to change the world not only South Africans my main aim is to change the mentality of the entire people in the whole world. So that is the reason why I will always stand and fight for people. Ingakho ngithi ke osukwini la namuhla ake sibuke kanjena ke lento. Ela ukwenza isibonelo ngami. Ngenza isibonelo ngami ngoba ngifuna lento ukuthi nawe la ukhona uyibhekise kuwena. Sengiyasuka ke mina ngiyathandana noGeli. Sizwana siyathandana noGeli uGeli mhlawumbe ngiyahamba ngiyavela kubo singakafiki isikhathi sokucaca sesiyaxabana noGeli uhlala phi uGeli lo mhlambe engimkhulelisayo nengimlobolile mhlambe uhlala phakathi emjondolo from the disadvantage family mina mhlambe ngihlalela la ngihlala khona la ngihlala khona la shuthi mina at least akhona amandla erandi kumina uGeli akanayo amandla erandi akufiki isikhathi sokucaca siyahlukana ke noGeli ufuna ukukhombisa lento ukuthi abantu nje abanamanga ngayo uGeli uhlala endaweni ekwi disadvantage and uGeli uyahustlisha sesiyahlukana noGeli masihlukana noGeli ngiyayithanda ingane yami uGeli uyayithanda ingane yakhe uGeli athi baba wakhe ngiyayithatha ingane yami ngiyohlala nayo phakathi lapha emahashahashini ngithi mina cha ingane yami ngicela ukuthi ingayi emahashahashini
ngoba sesiyahlukana nawe hlukane kabi singashadile ngicela ingane yami ize kumina wena uzoyibona ingane mafuna ngiyibona kodwa ngicela nje custody yengane kube eyami yini kube eyami ingoba ingane le ngifuna ukwenzani kuyona ngifuna ukuba uresponsible father ingane ngifuna ukuthi lento engenze ngaba lento engiyona ngifuna ikopishe ubumina njengoba namhlanje sengikwazi uafford 1 no 2 no 3 angifuni ingane yami empilweni ikopishe ukuhluleka ngifuna ikopishe ukunqoba sengiyayithatha ingane ngiyithatha ingane kenzani ngiyaqala ngibhekela izikole eziright ngiyaqala ingane ngiyayifundisa ngiyaqala ingane ngibhekela even ama boarding school mhlawumbe lehlala khona noma ihlale nami yabo uma wayo ufuna ukuyibona ngiyamvumela uyayibona kodwa iyabuya esikoleni ngokuthi ingane ikhuliswa njobe ikhuliswa yimini ingane mina angiziphethe shuthi mina ngiphethe ubani ngiphethe abadala bakithi njobe ikhuliswa yimina shuthi ikhuliswa abakithi abadala uma ngabe esikoleni ngikhokha ngemali yami imali akuyona yami imali enginikwa izidalwa zami shuthi ngikhokha ngemali yami yezidalwa shuthi lengane igadwe obani kahle kahle esikoleni nakuphi igadwe izidalwa zami izidalwa zika mama mhlawumbe umama njengoba ehlala emahashashasheni mhlawumbe ubhizi uyayiphuzela uzambela ubusuku kuze kuse mhlambe kuyaliwa naye kodwa ngoba ingane yami ikumina ngigadile lento vice versa kuyenzeka kube ubaba o irresponsible umama uyasebenza awevuka umama nengane yakhe njengoba umama ewevuka nengane kusho ukuthini leyonto kusho ukuthi lengane as much as izalwa kulo yamuzi kodwa ngoba umama oyazima ingadlile umama oyazima ingakhokhile esikoleni umama oyazi ingabe nenkinga shuthi lengane ifola under bani ifola under umama uyiphethe yini akayiphethe umama uphethe ubani uphethwe yidlozi la kubo nezidalwa zakubo shuthi lengane ifolaphi ifola under umama then umama uzowevuka lengane lina liduma ikhula ingane uma seyikhulile ingane mayisithi isiyamlahla umama isiya kubaba sekuyibhadi enganeni ngoba lezi idala zaka mama ekade ziwayivuka nayo sezizodinwa ke sezizodinwa ke ukuthini siyakukhulisa siyakunakekela siyakufundisa senza konke ekugcineni wena usukhumbula umuntu owakulahla ngokunjalo futhi nobaba udela konke ngokomsebenzi uhlala nayo ingane uyenzela izinto uyithengela amabhayisekili uyifaka ezikoleni eziphezulu ingane nempumelelo yayo ideterminwa ukuthi ubani o responsible for ingane ubusibongo bayo budeterminwa ukuthi ubani o responsible for ingane ngoba once ngaba responsible shuthi idalwa zami is responsible once umama waba responsible shuthi idalwa zika mama is responsible mina ngazo omama abakhulisa ingane kanzima ithi ingane mayisindala iqale phansi ishiye ithi yakubaba lento yokuthi koze kugcagcwe kwenziwe yonke into umsangano oshiwe yikhehla leyonto ayikho lonto leyo mina ngazi ingane namhlanje ezikhulele ubaba waba responsible namhlanje zowodokotela ingane zowothisha ziyona yonke into ngayicabanga ayikakazi ibe nenkinga ingane izaliwe wayikhulisa ubaba mina ngazi ingane ezikhuliswe omama ngokuthi umama ube responsible enganeni namhlanje engineer namhlanje ziyona yonke into ngayicabanga ingane ikhuliswe isingle parent ubungane nobumpumelelo bongane budeterminwa ukuthi ubani o responsible mawuzoba ubaba wengane ngegama ungamshada umama ungayondla ingane awuyena baba walutho u17 gcwala u17 mawunyanya futhi fokofo u17 baba mawuzohamba undize nabafazi kuthi ngelinye ilanga usuthi hey nginengane usibanibani hey u17 wetimer uyinyoni yetimer into yokuthi ingane kabani ayidetermine ukuthi ubani olengisile
ubani ohlekezile ideterminewa ukuthi ubani responsible. Ngenkathi kuwumama responsible shuthi idlozi la mama responsible. Ngenkathi kuubaba responsible shuthi idlozi la baba responsible. Uma ngabe lezi ithandani ke manje ezizalele ingane mase ziyahlukana mase ziyaxabana seyihlukene izogula ke lengane. Ingane ayiguliswa ukuthi biza siphi isibongo. Ingane iguliswa ukuthi ubaba benoma wayo bayaxabana baxabana over ingane. Mangabe ungafuni ngizwa eyifokofo mani ngeke sizwe ngawe. Ingane iguliswa ukuthi ubaba benomama bayaxabana. Uma ngabe ungafuni igula ingane yakho, nina abazali bambisanani ukukhulisa lengane noma senihlukene ningalwi egameni lengane. Wena mama ungathi mawusebenza ubaba imali umsebenze aze anyanye umsebenze egameni lengane. Uyabona, ungathi nje mawufuna imali engaka lokuthi ingane this ingane that ingane this ingane that. Abantu besifazane ke bayabenza umtsotsi sometimes afune ingane ukuthatha icustody yayo azikahle ukuthi ngeke azayi-afford besenzane emva kalokho bese efuna ukuthi ubaba akhokhe aze ahlukumezeke aze ashintshe inhliziyo. Once ubaba wondla ingane sekushintsha inhliziyo seyizogula ke ingane. Ukhumbuleke hayi ukuthi njalo iyophathwa yisisi noma iyophathwa yini mayigula. Sometimes ingane iyagula ivele ingene kwidakamizwa kanti abazali bayo ababambisene. Sometimes ingane iyagula ivele iphambana ingqondo. Sometimes ingane iyagula ivele ishawe istroke. Sometimes ingane iyagula ivele ingafundeki. Kodwa impi yabazali iwela kubantwana. Nampa ke laba abahlukene basathandana abashadile. Kodwa still ingane zabo ziperform kahle behlangene. King Bhaka kwenze njani lapho? Mana ngikutshele namhlanje. Uyokhohlisa abangazi uthi abantu bashadile ngoba babona bendawonye. Kunabantu abahlala ndawonye okade bahlukana. Kodwa bahlala ndawonye mabeqhamuka ngathi ama couple. Kodwa deep down endlini kade bahlukana. Ngisho endlini abasakhulumisani, abasakhwelezelani, abasalali, abasayenza inkonzo yekamelo. Uyabona, kade bahlukana. Umama uyayijolela elendlini akanendaba ubaba nobaba uyayijolela kunandaba kodwa sekuthiwa benzela abantwana kuhlala ndawonye. Once kwaba naliyonto ingane ke isuke izoba nenkinga. Ngoba njengoba senahlukana kudala and niyalwa nenzani ilima mawu husband uhlala nomkakho awumenzi isilima bengabe ninezingane ngoba ngenkathi umenza isilima idalwa ziyabona. Mawu mama wemama ngisho ungathandana no husband ongathi uyisidididana bengabe umbuka kodwa idlo zalo husband arisona isidididi libuka yonke into. Awumenzi uhusband uthi uphume endodeni uzongena kukhulu kudu la kwakho uthi ungena kwakho sewushintsha imudi sekufuna manje kudansela isigingci sakho. Ngenkathi wenza le ndoda isidididi sakho idlozi lale ndoda liyabona lizolwa ngendlela engabonakali ngeke uzulibone emalilwa lizolifihlakalweni. Ngiyakutshela nje mina ingabano yethandani iya affecteka ingane. Izono zababili iya affecteka. So lenyanga ethi ingane izogula ngoba nakho akushadi wakucaciwe. Mina ngazi abantu abagcagcile baba baqaqa benza yonke into kodwa ingane zabo ziyagula zowosikhotheni ingane zabo zidla ama drugs becacile. Mina ngazi abafundisi abafundisi abantu beqhamuka bashawela izandla kodwa ingane zabo esikoleni zowosikhotheni azikwazi ukufunda. Abafundisi unkosikazi nomfundisi kunengane eyisidididi. Yini inkinga? Ingoba lendlini abazwene kumakethwa abazalwane kushawe ngazi ukuthi ba right kodwa deep down bona bayaxabana. Deep down umfundisi khona izinyanga azihambayo athatha izinto lezinto ayithathayo zilwe nomama la ngoba kusetshenzwa abazalwane ukuthi abanikele kakhulu. Lezi zinto zibuye zilwe nomama endlini, umfundisi alwe nomama, zibuye izinto zigqilaza izingane endlini. Hayi ukuthi abantu abangacacanga abaningi ngengane. Buza noma ubani baba, buza noma ubani baba, ngiyakutshela mina. Uyathanda noma uthandi lento engikutshela yona injengoba injalo. Injengoba injalo. Wena onyanyayo ufokofo ke mani. Wena onyanyayo ufokofo ngeke sizwe ngento enomona.
isizwe ngoba labantu abangazi lutho nalabantu abayitshethi bayazi abeve bethanda uqhamuka sebefuna ukugwavuma kodwa egcineni yena into zakhe zibe zimbhedela egcineni ebeshiwa indoda egcineni ebe ephingelwa umuntu wesifazane kodwa la afuna ukuzenza istaringi la lento engiyishoyo isiza wena ndoda isiza isithandwa sakho isiza ingane yakho isiza ngishabazali bakho tshelwa yimina ke la tshelwa yimina bengabe mfethu ungafuni ukuyizwa lento engiyishoyo usazohlupheka empilweni ingane ubuyona budeterminwa ukuthi who is responsible mase ngiyanicela abantu besimame musana ukugoloza nengane ubaba ezoyiphatha kahle ayinakekele ngendlela yakhe kanti wena ingane uyakoyifuhlela kubazali bakho bese uyahamba uye emadodeni ungayilweli ingane mawuzoyishiya kubazali bakho mase uyahamba uye emadodeni kayenzi lonto ingane mawuyilwela ilwele ngoba se understand ukuthi wena ufuna ukukhulisa ingane yakho because ingane iyalidinga uthando lomzali noma nabazali hayi ukuthi ubaba ule umama wayithatha uyishiya nogogo leyo ngane ngeke izise esikhula nogogo izokhula yazi ukuthi ugogo uma leyo ngane mawulwele ingane uyibanga ilwele ngoba uyasebenza unomuzi noma uneflat ufuna ukuhlala nengane yakho uyitholele uanti inkathi yemsebenzini ayinakekele zambe zesikoleni zibuye ilwele ngoba ufuna ukuba responsible ungarweli ingane ngoba ugcwalisela indoda ufuna ukuyifuhlela esalukwazini siyagula isalukwazi lapha ya bayaxabana bodwa abafowenu namakhosikazi abo ingane yakho ilokhu ibakaza la wena ukho nawe futhi ndoda ungalwi uzube mfushane uthi ufuna ingane yakho sewuyinikeziwe ingane usuyayithatha uyihlalisa noma wakho wazi kahle ukuthi lapha ngakini kuyathakathwa wazi kahle wena uyasebenza le awuhlali ngishokini uyabo ulwela ukuthi ingane ayihambe iyohlala noma wena babuwayo uhleli le ayikho right lodwa mawulwela ingane azi ukuthi uyilwela ngoba wena ufuna ukuba nengane yakho ukuze ukhulise ingane yakho uyabona umama beyilwela ufuna ukukhulisa ingane yakho hayi le ntshifitsifi le evele yenzeke mina ngazi abantu besifazane mina abadela yonke into umuntu ngengane zakhe ayikhulise kunzima kodwa uhleli nazo ingane zakhe awevuka nazo uma ngabe ubona mama ukuthi ngempela kahle uyayidinga ingane yakho ubaba hlalani phansi nibonisana ukuthi baba wakho ngoba wena nawe ubhizi ngomsebenzi sihlukene mfethu mina ke nginaso isikhathi ngizozinakekela izingane wena ngifuna wenzeni wena ke zondle asilwi siyabonisana mina ngizokugadela izingane zakho baba wena ke zondle izingane zakho ula asilwi kodwa mase ngene impi that is when the problem starts eseqala umama efuna ngenkani nobaba egoloza ngenkani isiyaqala iproblem kanti mangaboniswana vele obaba abakwazi ukugada izingane bengabe sekuhlukenwe nomuntu wakhe ngiyakutshela ubaba akakwazi ukugada ingane mengabe lwela ingane ubaba kusuke nje kuwumona nje wengane wazi kahle obaba behla benyuka besebenza babuye bekhathele benze yonke into abakwazi nokuhlala bodwa once indoda yahlala yodwa uzozibona intombi eloyingena la ayikho ke ingane engakhulela la ngena khona intombi every day uyabona uzoyibona ke into enjalo ke kulongena intombi obaba bakwazi so abantu besifazane mabengathayi ithi mayigoloza indoda ingane yami ngiyayifuna athi umama kulungile eyakho kodwa ngoba vele usazosafarisha uyifunela umuntu ozoyinakekela kulungile ngicela mina ukunakekelela lengane ke yakho izohlala nami wenza into zakho uye la uyakhona ngizoyigada ingane wena uzoloku uyondla ingane uyabona nami umuntu engithandana naye ngeke ngimlethe la ekukhona khona ingane yakho finish case close lapha yini lapha leyo ngane ayivi izohlakanipha ngoba abazali bayo babambisene kodwa le yambudane leyo ukuthi ingane izogula bengabe ngacacwanga how about lezi ekucaciwe igulayo how about zona ayikho ingane egula abazali bayo bethembene bethandana bengaxabani ayikho ingane egulayo kodwa leyo ngane iba isibonelo ungabona ingane inama challenges ama challenges awaqala enganeni ama challenges aqala kubazali
Ingakho nje mina ngomakhanda oil ngilamula inkinga ebese kucaca ukuthi abantu zababhubhisa khona inqwabe abantu mina ngomakhanda oil ngoba amandla amanzi umakhanda oil noma kuthiwa bese bekuvale bethi bayaqeda kanjani ngikhona. And it's not about buying product. Umakhanda oil uhambo ukuthi kusuka manje mina ngigadile wena. Uba nomakhanda kusho liyona ukuthi uKing Bhaka ke manje ungigadile yonke lento engizikhulumayo ngizikhuluma kodwa ngigade bonke labantu abanomakhanda lebekhona. Ingakho ngihlale ngithi asihlanganeni. And manje sihlanganeni monomakhanda hayi wofika impela. Ngoba ngigadile mfowethu ngigade kubathakathi ngigade etheni ngigade kwizinkabi ngigade ngisho emsebenzini umakhanda ngiyakugada. Ingakho sinano WhatsApp group la sikhuluma khona ebusuku ngikutshela ukuthi enza kanje la ukhona after ukwenza leyo nto kuvele bekhona umehluko. Kade sichela nje ngathi abantu abavuke ngelinye ilanga ngo12 ebusuku wachela kuthe ekseni omunye kade kuchelwa bese clean ngoba ufuthi uchela ekseni mase uyacleanisisa ekseni mase clean nansi inyoka ifile phansi kombhede akayiboni ibulawe yini kade echela ebusuku ngigadile akuthiwa bengingekho ke mina umuntu ushuthi beyelala nenyoka omunye ngathi akachele wonke amakhono endlini wachela ekseni nanka amashongololo afile le kade echela khona emakhoneni ikhona nekhona linamashongololo afile kade ngifonela umntwana wale enokuzana eNewcastle ejabulefa ethi King mina ngikwazi inhlobo yomuntu ngathi hayi bonke bogcina bewuvumile umakhanda oil into emnandi baningi kakhulu abantu abanawo manje umakhanda oil. Ngo-March uqala nje uMarch ngizoye East London ngizoba se-East London ngo-March ngiyanitshela hlaka 4 March ngoba ngise-East London ngizonitshela ivenue. Uyazi ukuthi ke angilibeki itende mawucela mhlambe makeze East London ngizofika netende limhlophe angiyenzi leyo nto ngamane nginga East London angiyi etendeni mina. Izinga lamakhanda oil liphezulu kakhulu ukuthi lingakogubazela netende le ko East London angije etendeni into othi mayiqeda ibisi iyaxetshulwa lokuwiswa phansi angije into lewiswa phansi bangiye etendeni. Ngizobuka uParking Park ngizobe ngisehotela ngidike nje iconfirmation yehotela leli okuyilona lona engifuna ukuba kulona ngisho lingafuna malini ngizoyikhokha leyo mali. Angikwazi nje ukuthi ngasuka emzini nje mase ngiye etendeni phela mina ngihlonipha labantu engiyakubona more than everything else ngihlonipha idalwa zabo. Awukwazi mfowethu ukuthi ngakususa emzini omuhle ogudla ulwandle ngiyokufaka etendeni angikuphakamisi lapho ngiyakwehlisa lapho. Ngiphakamisa inhloso yami mina yini ukuphakamisa abantu. Uma ngabe uhlala kulezo ndawo siyakuphakamisa ke woza siyakunyusa sithi ake uzeke sizonqoba nawe ngoba the moment uba sendaweni yokunqoba even ama spirits abantu abafika leyo ndawo akuwona ama spirits adutselana phansi uyabona ama spirits abantu abafikayo ama spirits alwela impumelelo. Ingakho nje kululu kuye hotela elibizayo ufike urubber shoulders with abantu ovamisa ukubabona ku TV abanemali urubber shoulders with osoma business ubone ukuthi kuthiwa angiyanga kuleli hotel ngaba ngimbonanga lo muntu engigcine ngirubber shoulders with enye into is not about money enye into it's about ukuthi obani whom you are going to rub shoulders with imaphi ama spirit ozobe u in between wona naye into engeke understandayo mina ngeke ngithathe itende ngizogqumeka itende hayi cha itende ngiyolisebenzisa makuthiwa kuyiwa edamini kuyoba itende ke lapho ngoba azizile etendini kahle kahle sizuke size la emanzini makuthiwa kuyiwa edamini in fact alifuneki netende kusuke kufuneka amanzi kodwa ngoba ke sile damini alikho ke ihotela lisedamini sengenze njani ngiyoba ngingaqhumeka ke itende ke lapho uyabo ngiyaqhubeka itende ke lapho kodwa ngabe singazile etendeni singashiya nje itende le sizile emanzini finish. Hayi kodwa uyangibona ngithi ngiyesa lapho eAlexander ngizobe ngisetendeni eground angiyenzi leyo nto ngiye etendeni mina angiye etendeni egroundini ngabe ngiye groundini hayi etendeni angikwazi ngiyeza ebhizane ngizobe ngibeka itende afokofo mana ngena phela inyoni kakhekhe nibhoboza mina layithe kakhulu Khambile ngibonile ngizenzile wathetha uBhaka udakwe yini ingqole ebhuqabhuqa ebiza abafokaza yabo. So nje East London 4 March ngiyeza lapho ngizoyiconfirm ivenue next week. Ngizoyiconfirm ivenue
ukuthi namhlanje bengithukuthele kakhulu ngoba mina ngifuna omama abanakekela izingane zabo baqhubeke bayinakekele. Ngifuna obaba abondla izingane zabo baqhubeke bazondle izingane zabo. Ingane ithola siphika isibongo. Ingane inikwa isibongo salomuntu oyondlayo. Hlapha ungizwa manje. Hlapha ungizwa manje lento yesibongo. Lento yesibongo ngiyaqeda ngawo manje. Ingane inikwa isibongo salomuntu oyondlayo. Uma ngabe ungangizwa kahle ngicela ungichallenge. Ngicela ungichallenge. Ingane inikwa isibongo salomuntu oyondlayo. Mama, bawondla ingane yakho. Mayisibiza ubaba ingane okulahlile lokho kwenza ngentando yakho ngoba vele ufuna kube njalo wena mama. Kodwa unelungelo eligcwele mawondla ingane yakho ukuthi uyibize ngesibongo sakho ngoba idlozi lakho vele ligadele ingane ngoba ingane inakelo wena kanti wena ugadwe idlozi lakini. Uma ngabe ubaba ondla ingane kubaba ondla ingane kube nje amayifuna into ubaba makunjeyana ubaba makunjani ubaba ingane ibiza isibongo salomuntu oyendlayo. Angazi noma ngiyazwakala yini noma nginyusa izwi la. So nje le ndaba zokucaca into leyo egqugquzela ukuthi akwakhiwa umuzi ungadlali ngeingane zabantu mawusuthathile qedela phela. So ngenkathi kugqugquzelwa yonke leyo qeda akhana umuzi asimbone qeda yonke into ingagqugquzelwa noma ingayiphi indlela leyo nto noma ngayiphi indlela. Bafethu buhlungu inhliziyo yami, buhlungu inhliziyo yami ngoba ngampela lento ye-corona kudlalwa ngayo. Yabo lento ye-corona bafethu kudlalwa ngayo. Ngifuna nazi ukuthi lento ye-corona kuyadlalwa ngayo ukufeza inhloso ezithile. Buhlungu inhliziyo yami ngoba kwesinye isikhathi nohulumeni wala usuke engazenzi naye usuke eqhoqhobelwa abanye bamazwe ukuthi naye akagcine evuma into engekho noma agcine. Kodwa uhulumeni nje ezinye izinto uyazibona mase kuba indlela yokuthi akuyona yonke into engaziwa la kuzokhulunywa ngayo. Kodwa lento ye-corona ibhlungu indaba yayo lento ye-corona ngoba kusasa ungezwa sekuthiwa ibuyile, phambi ngakusasa uzwe sekuthiwa futhi ihambile. Kuyadlalwa ngayo kuya ngokuthi ngaleso sikhathi yini into efuneka yenzeke. Ibhlungu lento ye-corona ngoba iyabahlukumeza abantu ayikancane kakhulu. So nje uhulumeni wethu akaka ame lento ye-corona noma ngathiwa sekudlala yipi ingqondo akeka ivimbe ukuthi no angabe kusasetshenziswa lento ye-corona. Ibahlukumezile psychologically even abantu bala eMzansi ngoba leyanto sometimes into ekulula nje ukuthi leyanto kuthiwa hayi manje kunje uvele kushow kalula kuthiwa sekukhona igciwane kanti noma yini beke wayipraise noma yini beke wayipraise ithola amandla. Mawaze lonto nje ngisho kusasa ngathiwa khona isifo sokukhwehlela ufike ukhwehlele bese kuphuma igazi uzoshona. Once ya praise lonto izokwenzeka ngempela ngoba imoya isuke isilawuleke ukuthi ayigange ngaliyonto le. Noma yini oyiphrezayo fethi ithola amandla. Ngisho ngasuka umuntu angakwazi ukucula bonke la social media bathe bamhleke bamncome leyo muntu angaba yi-star kusasa ngoba bayampraise. Noma yini oyiphrezayo ithola amandla. So makukhona isifo esifikayo mase siyapraiswa sithola amandla. Kanti makukhona isifo esifikayo kufuna kuliwe naso kuthiwa ngeke sizwe ngedemoni. Hayi ukuthi valelana endlini lapho nilawulwa yini nilawulwa yidemoni. Kufuna ume uthi ngeke sizwe ngedemoni ngeke sizwe. Mangabe ngeke kuziweke ungayenzi ungathi abantu abenze into ekugcineni ezobahlukumeza. Once umuntu wafila ukuhlukumezeka seyirong kumuntu lonto. Yabo funa nje kuboniswana leyo ndawo leyo nje ngendaba ye-corona ngoba okwamanje iyasuke last year iyanqamuka phakathi ingasafika ngale kwakumele ifike khona yagcina inqamukeke kanjalo. So siyacela ukuthi ngelinye ilanga ingabuyiswa i-corona ngashiya ukuthi corona ukuthi khona enye mission ekhona abaye ngenye indlela. I-corona iyalimaza kakhulu la engqondweni. Yabo ngoba phela kwagcina ingazange ifike kule ya mission ekade yakuyona. Yabo akekho umuntu ongazi la ukuthi into eyayifuneka kwakufuneka ukuthi singene kwe new world order
nanamanje sikakangeni kwi-new world order and leyo nto le ayake ngithule kodwa futhi yabo naleyo ngisho ngoba wake wayimemezela upresident le ye-new world order uma ungabuza ukuthi yaphelelaphi indaba ye-new world order cha ibe ku-hold ayiphelile kusamele iqhubeke uma iqhubeka izobuya icorona ukuze iqhubeke kahle yabo so ngiyacela nje bandla mina uhulumeni wethu simthandayo akabonisane nabantu abawongqondongqondo njengathi ahlale nje phansi si advise yabo ngoba lento mayisipraiswa kuvele kuthiwe ngisho abantu abangayi emanzini kuthiwa ningayi emadamini zibone ipeji zabantu ukuthi sifuna ukuya emanzini kuthiwa ungayi emanzini ayikho into yangiphatha kabuhlungu ngibona abantu besolwandle belwa necorona bewathi kanje amanzi emva kwalokho kwathiwa abangabesaya abantu olwandle yangiphatha kabuhlungu liyanto ngoba abantu banezidalwe ekwazi ukubona ngiyakhumbula leyo video ya trend besemanzini besolwandle bethi corona belwa abantu bewashaya amanzi bewethi belwa nale lethu icorona kwathi okay niyalo anisayike emanzini kuyaziwa phela khona iphawe emanzini babuya lapha abantu baye emadamini bahlala emadamini kwathiwa senilwa ngamadamu manje anisaye emadamini emva kalokho yabenzana abantu icorona ibabulana emva kalokho la bathi baphephela khona uvele kuvalwe liyonto sathula sabuka phela kwaukuthi ke sasingakabunayo iplatform ekangaka sathula sabuka sathi kanti kunje idalwa zabantu ziyabona zilwa ngamanzi ngoba lemhlabeni baba mawusakhohlwe idalwa zamanzi umncane awazi kuluthe ukukhuluma nami mina usacabanga ukuthi yonke into nje uyithatha ngetheory yakudala khohlwa ingakho ngisho yona icorona kwakuthiwa ukuze ingasali siba lespeed kwakuthiwa thatha amanzi ugeza izandla mangabe kuukuthi la ukhona akude amanzi thiwesebenzisa isanitizer wabuyisebenzisa only if amanzi ekude kodwa makukhona amanzi la khona isanitizer awusebenzisi isanitizer uthatha insipho ugeza izandla ngamanzi kwawenziwa njalo amanzi ekwakuthiwa akalawula icorona kodwa mawuhamba uye office uhambe emotweni uhambe yakuphi uyangena esitolo phatha ke sanitizer ngoba yini isimixwe naleyo chemical ethile ukuthi mawuqeda uthi fufu ezandleni bese ubulala leyo nto kade usithi into umuntu yabo ngoba yona yagcina ikhona into eyagcina isiyakhekile ukuthi ayithakatha abantu yagcina ikhona futhi into eyayisiwatholile amandla ngoba nakho ipraiswa yabo so nje bafethu njengoba ngikhona manje ngicela nje yonke into eyenzakala kubiwe careless ngoba ayikho into engakwazi ukukhuluma ngayo njengoba ngithinta le corona ukuthi nje le corona bandla siyacela ngoba ingqondo yayo siyibambe yonke siyacela icorona ukuthi please bandla ayivinjwe ingabe sabahlukumeza abantu indaba zecorona ingabe sabahlukumeza abantu akuhanjwe ngenye indlela ukuya kwi-new world order angahanjwa ngale yecorona iyalwa angacekelwa phansi iyalwa siyacela nje manje into esizoyenza umuntu la ozothi upropose ukuthi icorona ayibuye ihlukumeza abantu thina so propose ukuthi leyo muntu loyo ke akafe noma aphume esikhundleni noma kwenzekeni siyosebenza leyo nto thina ngendlela yepower yethu siyopropose leyo nto ke thina and kuyokwenzeka futhi ngeke phela mina uKing Bhaka nginkosi emhlabeni ngidodana emazulwini ayikho imfihlakalo engingayazi ayikho yabo ngeke phela sibone abantu befa ngamabomu bese bedinayo izinto ezobasiza ayikho nje into engathiwa kuvala ulwandle ngoba kunecorona ayikho leyo nto leyo lapho nje makuthungayo ulwandle okwazi ukuthi uyabulawa ke la kuthungayo ulwandle thunga edamini uyabulawa ongenani ngathi ungayi kamngani wakho ungangaya ongenani ngathiwa ke okay ningahlangane nibe baningi emathuneni ngoba vele emathuneni kusiwe ilanga lemimoya esukilwa lelo vele makushoniwe nje isukilwe imimoya lapha ingakho abanye begula kakhulu uma ngabe beye emathuneni noma sebebuya khona lapho ke babe right uhulumeni bengabethi mangabe kushoniwe abantu abangabaningi babevikelwa ke lapho kodwa le yasemanzini babebulawa so akusiza ukufika ngapha bese ushawa ngapha uvike ngapha ushawe ngapha hayi khohla khona thina manje siphethe umakhanda khanda inhlanhla ke mina nginelami nje idamu ukuthi noma kuthiwa kunjani ngiyobe ngisebenza kulona mangathiwa kwenzakalani ngiyosebenza kwelami idamu umhlaba uyonyakaza lapho bosho bathi washo King Bhaka ake nje ngiqamba manga mina
yabo. Ngithanda kakhulu bafethu lapho nikhona into ke manje engicela ukuyimemezela. Nginabantu abaningi ekumele ngiba consult online ngoba okwamanje kade ngifocuse kuma walk in. Manje kunabantu abagcina besala laba ekumele ngiconsult nabo online yabo, kanti angifuni bekhona umuntu ongahandlishekile ngendlela. Into engizoyenza ke manje ngicela ukwehlisa kulaba beza la bezohlola, ngifuna ukufocusa kulaba ba online. Ngizoyehlisa kanjani leyo ukuthi abantu abezayo bezohlola ngoba ngifuna ukufocusa kwaba online. Ngizodila nomuntu ozoba i-walk in, umuntu ozofuna umakhanda bese ifuna i-consultation. I-consultation ihlukene kunokuhlola. Ukuhlola abantu bangaba u5 kodwa liyashona ilanga ngabantu aba5 ngoba maye ngene uqala ethi ngubheka imtshali useqedile sekufuna ngenzeni mina, sekufuna ngiye esigodlweni, ngiyonzana esigodlweni, ngiya komcheka. Njengoba ngiyomcheck esigodlweni angiyazi impendulo izobuya after how long ngoba yindaba idelay. Kufuna njengoba la ubheka imtshalo ufuna ihambe power iyobheka lehlala khona, ibheke inkinga zakhe, ibheke emsebenzini, ibheke emndenini, ibheke endlini yakhe, ibheke yonke indawo. Ukubuya kwepower ithi sesimtholile unje ayicontrolwa yimina. Mina ngiyahlala ngilinde mayisibuyile, mase kubuya impendulo, mase ngiyamtolikela kubheka imtshalo. So sometimes umuntu oyedwa liyaphela i-hour ngomuntu oyi1 kuma walk in bayazi ke bafika. Ngiyabatshela abantu ngithi mfethu awuzila uzogcina icala. Ngicela nje njengoba usofikile azi ukuthi sifuna ukuveza ngishite ngaphansi konyawo athi umuntu kulungile baqhubeke balindeke abantu. Ingakho mina wonke ama waiting room ami khona osofa abathofuzelayo ukuze ngathi uhleli ulindile ungazweli ukuhlala. Wonke ama waiting room wami anama TV uthi uhleli ububuka iTV yabo, and abantu abahlaliswa ndawonye baze babe baningi. Cha, uma ngabe kuhlela bawu2 abantu kuleyo room kwanele. Enye room akuhlala abanye abawu2 ngoba kufanele imimoya igcina ishayisana yodwa yabantu abazofuna usizo ngoba labantu bobabili bazofuna usizo akufanele igcina ishayisana imoya yabo. So ziningi izinto ekufuneka ngiyifundise. So isinqumo engisithathile ukuthi ngenkathi umuntu eza kumina ezofuna makhanda i-consultation yami inkuthu ukuhlola kuba 1.5. Ngenkathi umuntu ezofuna makhanda lowo muntu ngizomconsulta mahala. Ngizosebenzisa ukuthi sizoxoxa mase ngimnika i-consultation yamahala. Into engeke ngiyenze ngoba iyona idla isikhathi ile yokuya esigodlweni. Ingakho phela usigujana begcina benzani, begcina berecorda basuke bebenjani akukho labazoya khona beye kutolikelo agcina inzani ekulimaza ingqondo akurecord athi khuluma ngapha udlule ngapha ube usho ngapha ushiya imali engaka usuke usushawa umqondo. Manje thina sisebenza indaba yokudlalana ingqondo la umuntu unenkinga umuntu. So indaba ezimnandi ke lezi kubantu abafuna makhanda ngoba bebegcina abantu bekhipha imali enkulu. Ngithi mina mangabe uza la ebukhosini uzofuna makhanda i-consultation ngizokwenzela mahala. Yini i-consultation? Ukuthi wena nje ufuna makhanda uyangitshela ukuthi ufunelani mase mina ngiya-advise based kule nto loyishoyo. Ngeke ngize ngiye esigodlweni. Uma ngabe lento ishoyo i-tricky sengathi mhlawumbe umuntu oyedwa or ababili sengithi i-trick into ishoyo ngicela ungene esigodlweni uyi-confirm singaya ke esigodlweni noma sengizoya esigodlweni kuzoba mahala ngoba ngizokuthenba isizo mahala. Kodwa nje mangabe uzofika nje sixoxe umakhanda uyawufuna mhlawumbe unozitha nginelungelo lokukutshela ilalela lezitha zakho nazo ziqhamuka kanje asivale kanje asenze kanje. Uyabona kuseyikona ukuhlola lokho ngoba ngiyakutshela ziqhamuka kodwa ngikutshela kuyini i-consultation hayi ukuhlola ngizoya esigodlweni. Lase sigodlweni nami yenza kushise la lase sigodlweni yenza kushise la nakumina. Angikwazi ukuthatha abantu aba more than 6 a day ngoba yindaba kuyagqilaza inkinga zikalo kushisa la uye komunye umhlaba uphinde uvuke uyotolika olandelayo ukufana ukuthi uyafa uyakobe umhlaba uyatolikela uyabuya hayi suka. Ingakho abanye bethi bebeza bavele bakutshela into ecabangayo athi umuntu wazala wembethe usuke engazi uzothini, athi umuntu bangazidalwa usuke engazi uzothini umuntu, athi umuntu ayikhona ingubo yakhe yaduka usuke engazi uzothini lapho. Kwaduka ingubo bayintshontsho nesi baba nebhado nesi madoda
hey baba namabhadi onesi exakekela umntana womuntu naye unesi le khona kuthiwa watshontsha ingubo engayintshontshanga ngoba nanga umuntu uhlola amandla kuthiwa hayi khonto edukile khona inje emnyama eyagqitshwa mawusuthi hamba uyikhipha inje emnyama ayisekho futhi akwazi ukuyikhipha kodwa utheka umuntu khona inje emnyama eyagqitshwa yabo so nje lento yokuhlola abafethu ijulile kodwa izimnandi indaba zithi kusuka manje kuya kumhla ka4 March abantu ngizoba consultela mahala abafuna umakhandakhanda mawufuna umakhandakhanda nje ungayiphathi le mali yokuhlola ne consultation makhandakhanda mawusofikile futhi usho uthi my king ngicela ungiconsultele mahala ngizoyenza leyo nto ngizokwenzela mahala ngenhlanhla ke lokho kuyashesha lokho yabo lokho kuspenda mhlambe ngoba senze consultation kuba u15 minutes 10 minutes lokho 15 minutes 10 minutes ngoba sisuke sixoxa ke lokho uyabo bese ngiyakuchazela nangomakhandakhanda ukuthi usebenza kanjani shothi umakhandakhanda uyaqala ke manje usebenzela wonke umuntu buka nje sengenzani sengisusa imali yokuhlola neyokuconsulta sengithi mahala uyakusebenzela ukukhala kwakho la ukhona kuzwakela kodwa kusuka manje kuya kumhla ka4 March ilanga lase East London lelo ngoba abantu sengibabonile banezimpi ezinkulu abahamba nazo abanye bayamdinga umuntu abazokhuluma naye abanye bayamdinga umuntu ozoba advisor abanye bayamdinga umuntu ozobakhulisa abanye bayamdinga umuntu abazoventa kuyena so kuba lula bengabe sebefikile ngixazulula inkinga ezinkulu kakhulu la igama ngubhaka isibongo kanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ephoqaphoqa imiza abafokazana ngothona lodwa labentshise ithuluza ngahambi nalo ngifice ensimini uqamba uxakele kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavu ke njengedanga abane ngonogwatha ebhatha igololi ngumfoka makhandakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathe lenkosazana uyabona ke mfethu bengabe sekukhulunywa ukuthi kuyiwe esigodlweni lapho usuku suyofuna into engaphansi konyawo iyona ke into ebizwa ngokuhlola ke lo akekho umuntu ekuthiwa uyohlola athi eqhamuka thiwa qala igama lakho lapha nesibongo sakuchapha and ekuhloleni umuntu akabizwa ngegama lakhe mawungeza umprofeti ethi usipho wena okwazi unamanga lo mprofeti ekuhloleni umuntu ubizwa ngomoya uyabona umuntu ubizwa ngomoya bese kuthi inyama le ibizwa ngomzimba inyama mawusuthi umzimba khona enye level usukukhuluma kuyona makuthiwa umzimba walomoya umzimba walomoya unteke umzimba walomoya uyabona unje inyama ibizwa ngomzimba umuntu abizwa ngomoya umoya bese kuyachaza ukuthi imuphi lowo umuntu ubizwa ngomoya nje spiritual uyabona mawuzofuna makhandakhanda nje uyisiphathela 7000 wakho uzohlala phansi neking yakho uyikhulumele neking yakho and okwesibili ngicelayo ngicela mfethu iaddress yami ithi number 44 Rocky Ridge Road Hillary noma 44 Rocky Ridge Road Hillary noma uthi 34 Limber Street Hillary HILLARY ulimba LIMBER ake ubhale phansi le address ake uthi nje 34 isection lapho uzobona umuzi omkhulu omhlophe 34 Limber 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 Street Hillary HILLARY ngicela mfowethu wazi mina ngikhona musu ukuthi mawuthe uyafona uthi asimthola uking ngena ku Google Map uthi 34 Limber Street uzongena la noma ungene ku Google Map uthi King Bhaka izokufaka la noma ungene ku Google Map uthi 44 Rocky Ridge Road Hillary izokufaka la ngokwami nje ngabe ngithi abantu abangafoni mawusufikile lana uzongithola iziphi izinsuku ozongithola ngazo ezushosho ngolosibili uzongithola shosho ngolosithathu uzongithola shosho ngolosine uzongithola shosho ngomgqibelo uzongithola ufonile noma ufonile so abantu abasiyeke stress ukuthi umuntu uyofona athi alibanjwa woza ngiyakutshela nje ukuthi ngena mawuthanda ngena ngomgwaqo u34 Limber Street Hillary ngena ngalowo mgwaqo noma ungene ngo44 Rocky Ridge Road ungene angithi umuzi wami unane drive through mawungene ngapho uphuma ngale ungene ngalo uphume ngapho
uyakwazi ukungena ngolimba ngale uyakwazi ukungena ngo34 kwahlanganiswa imizi ehlukahlukene ndawonye kwahlanganiswa imizi ehlukahlukene ndawonye yabo so uyangena kulimba uyangena futhi ngakuRocky Ridge yini ezokukhalisa ke manje asumthola uMayiking nathi nje address noma ubungazi ukuthi ngiyayitshela yini mina ngiwahamba amabheshi mina ngeke ungifice nje ngihambe ngithalaza emcimbini yabantu ngeke ungifice mina ngihambe sengipampa ayikho imicimbi mina ningibona kuyona unothiseni lokho ngeke ungifice mina ungifica phi mina ungifica la ungifice ngiya emall mangiye emall ngiyabuya futhi uyabona ungifice ngiyolwandle ungifice ngikulama hotela lawa gudlulwandle ngirelaxele uyabona yabona nami nje ngiqaqekile phela ngiyona impatha phela elokuthe ngiyaqaqeka kodwa mangiqaqeka makuthiwe office khona umuntu okufunayo Mayiking ngishiya phansi lonto ngiyabuya ngeza kumuntu ongifunayo angitsheli mina so nje ngiyanikhulula la nikhona ungaze uthi ngizoya phe booking angibook woza ngishisa isitha sami masithanda sifike sitha sami sifike akhozi nje futhi la awugadiwe futhi lo muzi uthi mawuzongena naba abantu nezibhamu bayakuvimba cha awugadiwe cha umfica nje yimi gadiwe futhi so ungaze usabseke uthe kugadiwe gadiwe la ungangena noma uyinyoni njengagcwala ufuna ukuzongifunda ula yini ukuthi ngisebenza kanjani la ungashayisa nje uphinde ugcwala leyo ngiyamuzwa uzinhle Ndlovu manje King asbook yini yileyo booking egcina abantu engangitholi ecingweni noma angatholi noma yabo ngithi mina kuwena la ngaphakathi mangabe ufika uyafona ungitholi musu ukuphatheka kabi ngoba mangabe usufuna kusuke ngafuni wena kusuke kufuna isidalwa sakho kuza ngene emotweni ngene ebhanoyini ngenaphi ngoba une address nje uzuzongena kodwa ikhona inamba yokufona ke 0798130260 kodwa mawuthi uyafona mhlambe ngoba ziningi ingcingo engenayo lu engage musu ukuphatheka kambe fika bengabe ufika wonke amasango ala usuke kunabantu abawelcomeayo ulele lingane ngakulimba bazowelcome esangweni elingapha kuRocky Ridge ku gate 2 bazowelcome ku gate 3 kuRocky Ridge uzobona mawufika nje khona gate 1 kube ugate 2 kube ugate 3 yabo ku gate 1 bazowelcome gate 2 bazowelcome gate 3 bazowelcome and ngeke kuthi uhambile ungibonanga so nje don't stress mawuthi uyafona ungithola efonini fika akufani nasesibhedlela mawuye esibhedlela ufone uthi uyeza bakubona ngoba sewuqhamuka why pho kumina ufone mawuyobhalisa ingane esikoleni awufone uthi uyeza bakubona sewuqhamuka mina I'm a professional somebody ngeke ngilo ngithi phone ubhuke engathi contact isabayo kulukudela have a free access hayi ukuthi ufuna ukuza kuMayiking kodwa uzile ngoba yindaba angibathole ecingweni cha mina ngisebenza very professional and ngwi-level enkulu kakhulu akufani nje nasesibhedlela bengabuya khona mawukuthi uyafona mawuye esibhedlela bathi woza hayi yasazi kodwa mawuvela ushona khona esibhedlela nalafika mfethu vuliwe noma kuthiwa nguphi mase kuthiwa ukhona ngiyoyeka into engiyenzayo mangisebank ngiyokutshela ngithi hayi ngisebank khona into la ama deposit ebengizowenza ngoba ebank ngiswa ama deposit nje kuphela kwamanje uyabo ama deposit yabo angithi phela ngine bank yabo ngiswa ama deposit nje ebank angisi nje kwathiwa ngiyo okusho ukuthi ke ama deposit mina ocontrolayo makuthiwa nakho khona ngiyabuya angisayifaki lo lawo ama deposit ngiyabuya ngiza ngapha kuwena mangiqeda ngiyahamba ngiyakoqhubeka nama deposit ebengikwenza yabo khona enziwa yimina direct yabo so nje kusuka namhlanje angifuni abantu mina baphathe kabi asikutholi Mayiking ngiyakunika phela inamba nawe ukuthi ube nayo kodwa nje mfethu maselithi idlozi lakho woza hayi woza mayisithi ngilozi yakho woza uNkulunkulu ukuthi woza musu lokuthi ngizofona mawufika futhi mfethu
ngisazonigikhombisa ama reception alekhaya la nihlala khona endaweni nibekele zona nihleleliwe la ngikhombisa kahle mina ngithi mawufika uhlala la njengase sibhedlela mfethu yabo fiki nje ngenhlanhla ngoba ngekusalibala ngoba sengiyilungisile leyo kuhlola into elibazisayo ile yokuhlola ngizongena esigodlweni sengithe manje abafuna umakhandakhala ngizoba consultela mahhala abafuna ukuhlola ngizosebenza kakhulu ngalokhu ka online ngoba kunabantu abaningi ekumele ngabe sengibaqedile online engakabaqedi ebengisabhizi nama walk in ngithi ke laba abahlola kuma walk in ngizokwenza consultation nabo ebhankweni umakhandakhala abahlola online yibona ke abantu engizobahlola ngoba umuntu usuke le khona nami ngingapha mangithi linda ngizobuyela uzolinda umuntu ekwakhe ngene esigodlweni mase ngiyabuyela kuyena kungcono kanti lana ulinda ihlili la kukhona umunye ulindile kushona ilanga abantu abaphelile kanti khona abagibela amatekisi abanye basuka kude kakhulu so nje ngizosebenza umakhandakhala ne consultation is free bengabe ufika la uzothenga umakhandakhala mawufuna ukuhlola ngizocela usebenzise ucingo ukuhlola online ngizofaka online manje online ngizokutshela online ukuthi unamba bani ukuhloleni online kodwa mawuzofika kumakhandakhala e-consultation mawufikileke kuma yonke into even aba online bayama mase ngifocus kulabo abamakhandakhala ngoba ngingagwetshwa mangabe ngilindisa umuntu kamakhandakhala isikhathi eside akalindiswa leyo muntu ngoba usuke elanda amandla amakhulu kakhulu baba yini bafethu uNkulunkulu anibusisi la ikhona umakhandakhala oil sazonqoba uhambo lo lesilithathayo wonke umuntu onamakhandakhala ngiyakuthembisa lapho ukhona njengoba sewubonile konke kuzonqothwa ehlisa umoya uqinisekise ukuthi endlini ngaphakathi la uhlala khona kunokuthula ukuthula thank you